Obala abantwana. Hey wena mfethu. Kwamba uthe wena kumele kufunele intombi. Ma ungithandela abanike lapha ke wena ke. Ayibone mfowethu lapha. Yasintwana. Eh mfethu ngomfethu. Khona la ngifuna. Yaphila. Yaphila kodwa. Yaphila. Ubuza. Uba igama lakho? Pamela, waba isibongo. Cela. Oh, mfethu. Khuluma noLuya. Wakadlamini isibongo. Yazi angikwazi ngala uhlala vele. Hlala khona nje ngala futhi. Oh, mfethu ngabe sengivakashile ngala mfethu. Lale mfethu kuthinte ngizile. Kahle kahle mfethu. Mina ngifuna ukulinga ngiyale nale nale. Ngisho uma ngayile nale ngizoqambela amanga. Kahle kahle mfethu ngifuna ukutshela wena manje. Ukuthi uyangichaza. Sase ngiqala ukukubona. Kahle nje ngichazela yonke into ngawe. Awuse ngilibeke qonde nje igama lakho liqonde ukuthini. Kahle nje ngiyakuthanda. Inhliziyo yami yonke. Soze yabona yaguys kufanele ngiyihlaziye ngoba iqala Uqala ukubona. Hawu right ukuthi ngizakubona. Lapha kuthiwa engizekhala. Hayi bo nkosi yami homa kodwa bengelani ngisho ekuseni bengingazi phela mthi uzongifuna. Hey ma aza kubiza ngobaby dala. Uthi ufike nje uthi mathi ubaby. Uthi hayibo. Uhambile. Wathi hayibo gqibela lapha ngisafuna uzalisa sho mhlawumbe uyeza kusasa. Ayi ngeke ngiphinde uma ifanele ngimbone ke ngeke. Bengenzela nje lokhu ukuthi angihambe ngangelani. Yo yabona nje hayi. Wena uyimoshile phela. Hayi shame ngizimoshile. Ufike nathi sicobekile lapha. Sihlale saxoxela nje. Imali sengaze vele zabaleka mfethu. Sithi imali ningabaleki asizili ngokubi. Yo. Ngocabangani wena? Ucabanga ukuthi mhlawumbe sosenza into ethile nje. Nami ngiyasola ukuthi ngicabanga lokho. Yini lehlofuzela manje? Ayini umfana ayifikile la. Ntombi igazi. Yebo, uze ngani? Ntombi igazi, amusa unginika wona umsebenzi wami. Usebenza kanjani? Ngithoke kushaya umsonzima mfana. Wangithatha kancane. Ma, lapha. Ntombi igazi, serious. Usebenza kanjani? Wena umthola njani kanti? Ngamnika lokhu wona wona. Anawubhedile buka manje lo muntu sifusela ngekhe. Hey, hey. Wona kususo la mina. Umnike omunye, umnike omunye. Ntombi. Hey, basho. Angazi kanjani ukuthi ungasebenzi. Ngimnike lokhu wona wona. Wena mina. Uhambe kanjani izolo? Uhambe kahle impela. Sengakucabanga ngilele. Ah, mina mengiphupha mengingakucabangile. Bakubaphi abo out yazi kade ngikade ngibafuni. Le mfethu. Ngenza nje ngoba nakithi kade ngisatana nomngane. Ndile. Correct. Sure, nazo. Zingole ntona manje akakasindi. Mata. No, mazi izinto mfethu. Ebaba, wena ujwayele ukungena ekamereni lakhe, mina ngivele ngiphume ngibambe. Ngizwile ngizokuthi ekhalaza ngemali yakhe. Nami imali engane ukuthi ngizomthatha Uzoyikhokha imali yakhe. Bewena mfethu kizolo-ke ke ke. Uyazi bengibambana nomama sahlukana. Ngancenga sabuyelana waphinde wahamba. Sure. Izolo sengihlangana nengane ekuthiwa aphiwa vele angijama mfethu izolo mfethu yabamba. Wayishe. Angijama mfethu lengane yo ngathi ayikho. Lengane angijama kanje namhlanje. Vele ngaqonda kuyena ngayitshela ukuthi buka laphi la mama yazi uyangichaza mfethu. Ngathi ingane hawu ngiyakuchaza. Ngathi mfethu buka udaba engize ngalo la mfethu ukuthi nje ngizomfethu ngiyakuthanda. Yathini ingane yathi ngabe siyathandana inkinga manje yadinsekana nomngane. Angithi ngayitshela ukuthi umngane wakho sengihlukene. Ithini ingane ithi hhayi. Ngiyikwazi ukuthatha umuntu okade ethandana nomngane. Kodwa uzobamba leya ngane ngizophinda ngibona. Futhi wathi ngibheke ezinye iy'ngane yabo uma engathi ngibheke iy'ngane la zivele ziwuqangele uthi ngishayise ngiphinde ngigcwele. Wekuhlalula neduze mntakama Mama know I did you so wrong but baby I was a boy and elokho sekwadlula mntakama Noma Lalela phela. Leya ngane ngithembisile ntwana yami. Ayi Ithembisile. I-answer yami. Ave izomane kugabhe nje ingane mfethu ngoba phela ngiyabona ukuthi hayi wena nje ayikho ingane engaqoma. Eh wena, sengizithembile-ke phela manje uyabhayiza. Hayi ish. Yazi kodwa mfethu. Thiwa ithemba ungalilahli. Yazi ntwana yami, samsam mama kina isitolo. Alo. Oh mina ngibasa sihlamba. Cabanga mfethu bengishela lo mfana. Ya, ngicabanga ukumvuma nginayo i-choice plus nolindi oluhlukene. Sanibona. Yebo. Ubaba Superman akanodwa sini. Wewe uFamela simshiye kubo sicathi usapheka. Alright ngiyabonga. Yabo mushona ngala, mushona ngala. Eh angisafuni ukuhamba manje, sengifuna umaqondana wami. Thuma. Wentwana naye sithola intombi lo usanda. Yebo, maskini elisha. Selinentombi. Ibrazo kodwa intombi yayo ayikho. Hayi ngeke ngikwazi ukuthi ngihlule ntwana. Hayi chance. Ulawa flex. Eh. Usunentombi wena. Ibuqale ngoni ntwana. Hayi bolongi. Bafasi khona bafazi. Baba ngikwazi kangaka. Ube mfana lo uhamba. Ngicela ukuqaphela. Isikoro. Ya umnyama. Mumbi. Lo zenza uHulk. Asikhalele Umnyama. Ya. Mfana wakho siyanda. Engibuza nini? Ayikushelo siyanda lona. Isigexe singaka khona sasitshela. Hawu besibuka manje lo queen manje la sitshela igaxa phezulu. Manje uthini? Abangake lapho kumshele hamba nami. Ah nawe queen awusangitsheli. Okay sengivalela Xolisa phela bungekho bese siyalanda. Kodwa ngcono usuyazi. Hayi ngiyasho manje thina. Ubone zayingane. Yabo manje bongathi nemeni futhi. Ngikushaya intanga ngempela. Azile sikhale Izongiqoma la mfethu. Ngithi mina izokugabha kodwa. Ungazitshelanga. Yo wena. Yo wena. Ladies emantombazana. Sengusicabanga manje. Yazi mkhulu 5 hours ucabanga futhi manje uthini-ke mfethu? Okay ke ngikwazi ukwenzani mhlawumbe mfethu? Ngicabanga ngifuna ngibeke iqondo ngiyalithanda. Ngiyakuthanda. Phela mina Yazini. Asikene ngefence. Oh. Sanda kanje. Umbukani wena? No, ke kathi umpintshwa ayipheli. Eh wena, okokuqala indoda yakho ayigezi ekhaya. Ishintsha kuphela. Mhlambe futhi ikhaphule kagezi. Nawe ugezi neziqhobeka zamaqanda. Ngikhathele baba. Ngiyofika nini ekhaya? Awe mama ngilambile. Asambeni bafethu. Kodwa wena Hayi ngiyakuzwa nami izolo futhi. Hayi mina ngihleli nabasihleli nabafowethu laphana. Hayi hayi bekumnandi. Hayi bese ngizokucheck-a nje ukuthi uyaphila yini. Hayi right wena mfethu njani? Ayi ayi. Bazofana emgwaqweni. Wasungibonile. Khona Bazofana emgwaqweni. Guys. Babengimncengile. Bengimthanda lo mfana. Ngithola umaqo wami. Ma akasiyeke indaba yabhaqa. Lalela ngithola ubhathe ngobhelebhele ensimini. Siyeke indaba yabhaqa. Gcina imkambe kanjani ngane yengane le yajoshela. Useke ungazoqala ke topic engasile. Useke. We sashawa ngensimbi ke we. Babe ngiqomile le ngane ngikutshela. Ngasamsoyibuza manje. Ah, ibuzwa We yabona-ke isigabhi vuma nje ukuthi ngane isigabhi. Vuma isigabhi yazi proof ukuthi uqabule. Awu Sibindi uyabulala, Sibindi uyaphilisa, DX yami ngibonga into.